Sanibonani babukeli be-Dr Mzizi TV. Lo okhulumayo ke yisi sithunzi sakamabonakude eh suka le entabeni ngala ngasenhla ezingabizwa ngegama. Sihleli la nodokotela baba uMzizi. Njani mkhulu? Hey, siyabingelela kubabukeli be-Dr Mzizi TV emakhaya. Hayi, siyabonga, siyabonga, siyabonga. Mkhulu, asikabe sayidonsa ke, singayenzi indaba ibe yinde. Asike sikhe nje lapho nalapha. Sithi namhlanje umuntu othi unenkinga yokuba into zakhe ayihlangani, uthi uyahlanganisa bandla akulungi. Useqale naso emasontweni, wahamba inyanga enqwaba, kodwa izinto ayihlangani. Ukuthola ukuthi kunesimo sokuthi kunomuntu mhlawumbe ogangayo emndenini odlala ngabantu abadala. Uyumsize kanjani ukuthi uyamsiza? Yebo khehla lami. Abantu abanjalo, khehla lami, bayafika. Lafika umuntu ekhala ethi, "Mkhulu, sengihambile indawo ezahlukahlukene nezinyanga. Ngiyazisebenzisa izinto azingisebenzeli. Ngithi ngiyazama umsebenzi, kunomuntu ekhaya ogangayo ngedlozi, omunye uthwele nginento ethwebula zonke inhlanhla zethu, engathi iyona lento ehamba phambili iyohliphiza izinto zakhe. Konke athi uyakuzama kuphumelele." Masibhekana nomuntu onjalo, khehla, lesigodlweni sike sihlale phasi sijule. Cathi nike nibone ihlathi esike sisebenzele kulona. Le hlathi likhulu kakhulu, linemithi esiZulu. Lapha sifike sihambe siye khona, sifike sibheke isihlahla somganu noma esomkhiwa noma esobulahlankosi. Sihambe lo muntu siye kisona lesihlahla lesi, siyomthwebula kusona lesihlahla, siyoguqa kusona, siphathe inkukhu, sifike simgcabe wonke amalungu omzimba. Masifika kusona, siqale samgeza ngezinye iy'nduku ezimbili ezihlukahlukene, simkhiphe igazi ngemali u-R2 wonke amalungu omzimba. Sihambe siyoguqa lesihlahla. Asike silinganise nje ngomganu, sithi siyakhuleka kuwena mganu, kusukela namhlanje igama lakho uzibani bani wakabani. Sibize igama lalo muntu lo nenkinga. Ngisicela uthathe le nkinga ephila kusibanibani nalo muntu olwa nabo emndenini wakubo, othwebula iy'nhlanhla zabo. Yonke le moya izophila la kuwena. Lo muntu akwazi ukuqhubeka nempilo yakhe, enyakaza izinto zakhe. Bese siyathatha lesihlahla, siyasigenca, sikhamise, sisigence ngobhushu, sithathe le lo R2 onale gazi lakhe, sifake umuthi, siwushutheke la, agezele la kusona, sihlabele inkukhu, kube nolunye usiko esilenzayo la kusona lesihlahla. Ahambe angabe asabheka emuva. Sesihamba-ke siyomgeza-ke ngenduku zokuvula inhlanhla yakhe, sisebenzise nendwangu emhlophe, sesimqala phasi impilo ma sidida umkhondo lo moya omubi ophila lapha kubo lo mkhokho, ukuthi uklashisa yonke into ethi iyazayo. Sike silwe kanjalo, khehla lami, le impilo. Hayi, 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 kuzwakele, kuzwakele impela, iyachazeka. Mkhulu, ngoba kade yagcinana impela, salokhu sagcinana ngalesi sikhathi sasinaleya nkinga yey'namba no-WhatsApp, umuntu entshontshe inamba yethu. Yebo khehla. Yebo. Awusikhele nje namhlanje, ukusikhele nje ukuthi usiphatheleni namhlanje osuyididiyele, osiphathele yona. Yebo khehla lami. Namhlanje, khehla lami, sigayile induku. Induku ikhona la yakade abasihlupha ngayo abantu. Sigayela induku yokuthi, khehla lami, uma umuntu ojwayele ukholelwa empepheni kakhulu, uvamise ukuthi ashise impepha, akhulume nedlozi, ufuna idlozi likuzwe uma ukhuluma nalo, likwenzele leyo nto leyo usuke uyifuna. Iyona, khehla lami, induku esiyigayile. Le nduku le uyifaka empepheni uma ukhuluma nempepho, enye uyifake emlomeni, uyithele nje le mpepheni, ushise impepho, ukhulume ukuthi, "Hhayi, nina bakobani bakobani, ngifuna ningenzele ukuthi zingapheli iy'nsuku ey'ngaka le nto okungayitholile." Le nduku, khehla lami, siyikhande ngobuqili obujule kakhulu. Sifaka omunye umuthi abathi ithumba dlozi, ukuthi uyalithumba idlozi lonke libuye lize la kuwena, ngoba kuzwa kuthiwa ithumba dlozi. Safaka nomhungulo wangapha emampondweni olihungula lonke idlozi ukuthi lihunguleke, likulalele uma ukhuluma nalo. Khehla lami. Khehla lami, lento hayi ukuthi le dlozi usuke ulithwebula ukuthi uyaliphendula, wenza ukuthi ulikuzwe, likwenze leyo nto ngaleso sikhathi. Khona nomunye umuthi abathi bewubiza, bewuthi bewuthakasela ngapha emampondweni, bathi umadoda aziwula. Lowo nduku leyo, lowo nduku iyangena endukwini zokugquma, bathi umadoda aziwula. Lidosa, lidosa idlozi. Uma uthi idlozi liphendula ukuthi malifika la kuwena libisitha, lingakuniki inhlanhla. Malifika la kuwena ulimemeza, ubamemeza bonke ngezigaba zabo. Uma ugquma ngayo le nduku, ifuna ube nolaka, umemeze, lifike libhayize, libe izidomu, lidume umqondo, lidedele yonke inhlanhla kuwena. Sale into zakho zinyakaza, liphaphame selikude ukuthi, "Hey, konke sikunikele, engane yabani." Yizona khehla lami lozo nduku lezo. Kodwa hayi ukuthi idlozi usuke uliphendulile lapho. Usuke ungaliphendulanga ngobuqili bokuthi uma kukhona ukwenzayo. Into enjalo khehla. Okay. Hayi ukuthi usuke uliphendulile. Hayi ukuthi usuke uliphendulile khehla la. Usuke ufuna ukusizakala Usuke ufuna ukusizakala wena ngaleso sikhathi udlule kuleso simo osuke ubhekene naso. Iyona khehla lami induku ke siyigayile osukwini lanamhlanje khehla. Okay. Ayizwakele impela mkhulu. Asike sisike kunomuntu othi uhlele ekhaya, umsebenzi akawutholi. Uya uyazama ukufaka kodwa umsebenzi awuqhamuki. Ungamsiza ngani nje lapha nalapha uma uthi uyamcoshisa? Yebo khehla lami. Lawo bantu abakanjalo khehla lami ungibuyisela kulo lento lokho esisuke kona. Lo mbuzo kade ngikuphendula wona ukuthi umuntu okanjalo ufuna ukuthi ahambe ayovulela inhlanhla khehla. Siyomvulela inhlanhla simqala isigangeni sibuye siye komgeza kube nezinto ezihlukahlukene esizenzayo kuyena. Nayo kodwa uma uthi uyabheka nayo le nduku isuke ifuneka kuyena uma uthi umuntu osehambe kakhulu naye ethi uyazama izinto zakhe ezingalungi. Ayigquzule ngabo ubudlozi ngabo lobuqili esikhuluma ngabo khehla. Kuze uzolunga. Ukuze khehla lami kuphumelele izinto zakhe. Hayi impela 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 mkhulu siyakuzwa. Eh inamba sesayishintsha ke inamba sesikula kule namba entsha. Yebo khehla. Vele. Yebo khehla lami yebo bazoyibona nje ababukeli izobe igijima le screen inombolo. Ma ukuthi ufuna ukuthi akhulume nami sijule angayenza ne video call sikhulume. Yebo khehla induku nje sisagaya khehla lami la. Jubona khehla lami insizwa leminyango siyagaya. Kubhizi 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 impela. khehla kubhizi impela. siyagaya kunjalo khehla lami. Hayi nathi sibonga ithuba lokuthi sikwazi ukuthi usifake sikubone uyabona nje uma ubhizi nana. Thokoza khehla lami. Hayi izandla idlula ikhanda mkhulu. Hayi ke siyajabula ke kunina babukele emakhaya. Niyabona ukuthi udokotela ukhona eh siyasebenza kuyale kuyale kuyale. Thokoza khehla.